Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela umama, ngibingelele insizwa nentombi, ngibingelele noSunday School egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu eyadala ukuphila kwayo ukuze sizuze ukuphila, ngoba ukuphila kubuyo indodana kaNkulunkulu, kubuyo inkosi yethu, inkosi yamakhosi. Namhlanje ke ngifisa ukuthi sibheke incwadi kaNehemiya isahluko 6 verses 1 to 9. Ilapha njengabo Ezra no-Esther, noma ngithi nje phakathi kuka-Ezra no-Esther eTestamenteni elidala. Ayindi kakhulu incwadi kaNehemiya. Singakafundi ngizocela uMamnyathi sikhulekelele izwi. uJesu Kristu inkosi, nalibamba izwi lakho okulithembayo asendulo ukuthi uma liphumile emlonyeni wakho alubuyela kulilambatha. Nkulunkulu wethu ongcwele, udale ngakho konke okukhona emhlabeni nakalokhu njena Baba usadala ukutsha ngalo. Sinikele ukuphila kwethu ngenhliziyo zethu kuwe ukuthi Baba ngomusa wakho unamathele isizwi lakho enhliziyweni zethu ukuze uma kufika isikhathi sokulingwa sibambelele kuwe izwi lakho. Nkulunkulu wethu ongcwele, khulekela inceke yakho ozokhuluma ngayo somanto ozoyigilela kulesi sikhathi. Nkulunkulu wethu ongcwele, ukuthi ubambe inkalo zengqondo zethu zonke. Nkulunkulu wethu sihlanganyele kubizwi lakho ukuze lenze umsebenzi opheleleyo. Siyabusa Baba, siyathoba kuwe egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sithi uJesu Kristu inkosi. Leli zwi ke ngicabanga ukuthi ngake ngakhuluma ngalo ngaphambilini, kodwa inkulumo esake sayikhuluma ayizofana nale esizoyikhuluma namhlanje, ngoba izwi likaNkulunkulu asikwazi ukuthi noma indlela zikaNkulunkulu asikwazi ukuyiqonda. Lithi iBhayibheli njengoba izulu liphakeme la kuhlala khona uNkulunkulu esihlalweni sakhe sobukhosi, kanjalo izindlela zakhe ziphakeme. Akekho umuntu ongayiqonda indlela zikaNkulunkulu ukuthi sihamba kanjani. Ngakho-ke noma ngaba kuthiwa izwi sesike salifunda ngaphambilini, hhayi la kubranch le, kodwa angazi noma besesemidrand noma eSoweto, kodwa sake sawakhuluma amazwi afana nala, kodwa namhlanje kuzohluka. Namhlanje kufanele sibheke kakhulu amaqhinga kaSathane emsebenzini kaNkulunkulu. Singakafundi nje ukuze ngifake isithombe sokuthi sikhuluma ngani. Le ncwadi kaNehemiya incwadi ebhaleke ngenxa yokuthi uJuda ubethunjiwe. Ekuthunjweni kwakhe waphuma ezweni lakwaJuda, wayese ezithola esezweni elingesilona izwe lakhe uIsrayeli noma uJuda, kodwa esesezweni laseBhabheli. Kunezinto ke ezaba imbangela yokuthi abazithole beseBhabheli. Kwaphinde kwaba nezinto futhi ezenza ukuthi babuyele eJerusalem. Kwaphinde kwaba nezimo ezibaphoqayo ukuthi noma eziphambana nentando yabo ukuthi bakwazi ukubuyela eJerusalem kwenziwe lokho kufanele kwenziwe.
lokhu mangakufanekisa nje nempilo yomzalwane, umzalwane uyaphenduka. Ukuphenduka kukamzalwane kufana nangalesi sikhathi uNkulunkulu ekhuluma noAbrahama ethi suka ezweni lakini nelawoyihlo nasehlotsheni zakho uye ezweni engiyakukhombisa lona. Ngoba sisemhlabeni uNkulunkulu usitshela ngezwe azosikhombisa lona, ngoba uma usesezonweni ngeke ulibone vele, ngeke akwazi ukuchazela. Kufanele aqala alungise impilo yakho kuqala ukuze ukwazi ukulibona lelizwe oyakulona ukuthi uhlobo luni. Yikho uthi ngizokukhombisa, hayi ukuthi ngiyakukhombisa manje noma ngiyakutshela, no, kodwa ngizokukhombisa engikushoyo suka la ukhona. Ngizoyifanisa nani lento? Umuntu nomuntu okhona la endlini unendawo ahlala kuyona, angithi? Le ndawo ohlala kuyona kungaba ngeyakho, kungaba uqashile kulo oqashikene makuthi uqashile, noma uma kungeyakho uye wathola lapho qala istand, indawo yokwakha, angithi? So uNkulunkulu unendawo yakhe, uthe uhlala endaweni engcwele, right? Ngesikhathi ebiza uAbraham ube nendawo yakhe uNkulunkulu emhlabeni azibekele yona ukuthi yena uzoba kuyona uNkulunkulu. Ngakho umuntu ofuna ukuba umntwana wakhe umelwe ukuthi akabe kuleyo ndawo. uAbraham bengeke akwazi ukusinda uma ubeqhubeke wahlala nezihlobo zakhe, ngoba akuyona indawo ekhethwe nguNkulunkulu ukuthi yena uNkulunkulu uzoba khona, and lapho kukhona khona uNkulunkulu kukhona ukuphila. Akukho kufa lapho khona uNkulunkulu. La kuhlala khona uNkulunkulu njalo ngaso sonke isikhathi kunokuphila. So uNkulunkulu abantwana bakhe ubebabizele endaweni la kukhona yena. Sizokuthola ke ngokufunda indaba ukuthi ngikushiswe yini lokho. Kodwa ke esizobheka kakhulu namhlanje ngamaqhinga kaSathane elwa nebandla noma elwa nokuthi umntwana kaNkulunkulu makabe kule ndawo okukhona kuyona uNkulunkulu. Lento sibona nje eqaleni kusukela lapha kuGenesis. Lapha ensimini yase-Edeni esinye sezitshalo ezazikhona noma izihlahla noma izithelo kwakuwumuthi wokuphila. Kodwa as soon as bona into eyafika kubona eyavele yayifikela nje ukuthi abasuke lapho bekhona. Basukelani? Ingoba uSathane uyabasusa lapho khona ukuphila. So iyo indaba esizokhuluma ngayo la, indlela uSathane alwa ngayo ukuthi umntwana kaNkulunkulu afinyelele endaweni yokuphila. Uma esesendaweni yokuphila, indlela uSathane alwa ngayo ukuthi akamkhiphe endaweni yokuphila. Ukufika kwabantwana bakwaIsrayeli eKenani ekuyile ndawo ekwadina kukhona iJerusalema la emhlabeni, kwaba ngumzukuzuku ngendlela yokuthi abaningi babo abafinyelelanga khona. Hayi ngoba babengathanda ukufinyelela, kodwa ngenxa yokuthi isitha sasilwa nabo endleleni, sibele ukuthi siyazi ukuthi make bebakafinyelela endaweni ekhethwe uNkulunkulu bazofike bahlale noNkulunkulu, then isitha ngeke sikwazi ukubathola noma kuzoba lukhulu ukuthi sibathole. Bazofumana laba bantu ukuphila kuona phakathi. So yikho uAdam noEva bavele baphuma. Mase bephumile bese behambile kuleyo ndawo kade bebekwe kuyona. Usethu uNkulunkulu uthuma ingelosi ukuthi ayime ibavime ukuthi bangabi bisangena, ngoba mabeke bangena futhi la khona ukuphila, la khona inkosi uJesu bawuphinde baphile futhi. Manje into isithe esilwa nayo ukuthi ungabi sendaweni la kukhona uNkulunkulu. Ngoba uma usendaweni enokuphila, enenkosi uJesu umthi wokuphila, uzophila nawe. Uzophiliswa nje ukuthi ukule ndawo udla kulo muthi, ngoba abantu bezofike badle kulo muthi. Bafike badla emthini wokufa. Manje bona bebezothatha ama-shortcut baphinde badle emthini. Once wadle emthini wokuphila uzophila. Kodwa futhi ngeke udle emthini wokuphila ungekho endaweni enomthi wokuphila.
Kunabantu abasemabandleni ngeshwa awarongi la kungekho khona umuntu ophila. Ngenxa ukuthi basendaweni erongi la ungekho khona umuntu ophila. Noma bafisa kangakanani bengaphumanga kuleyo ndawo basuke kuleyo ndawo. Baze kule ndawo enomuntu ophila ngeke baphile. Ayikho futhi enye indlela. Ngoba indlela ezulwini indlela yokuphila inkosi uJesu. Ithi inkosi uJesu mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Kusho ukuthi iyona umuthi wokuphila obekiwe lapha ensimini. Ukuthi abadle kuona kodwa noma badle kuona bona badle emthini wokufa. Ngoba uNkulunkulu sibekela izinto ezimbili ukuthi singakhetha okuhle noma sikhetha okubi. Sekuphakathi ukuthi thina ke sikhethane. Ake sifundeni ke. Wathi lapho Sanbalati noTobiya noGesheni wase-Arabiya nezinye izitha zabezizwe sebezwile ukuthi ngivusile ugange nokuthi akusasele sikhala noma ngaleso sikhathi ngangingakamisi izivalo emasangweni. 2 oSanbalati noGeshemi bathumela kimi bathi woza sihlangane komunye wemizana yasethafeni lase-Ono babehlose ukwenza okubi kimi. Ngathuma izithunywa kubo ngathi ngisebenza umsebenzi omkhulu anginakwehla umsebenzi ubuya kumelani ngiuyeke ngehlele kini na. 4 bathumela kane 4 times. Ngaleyo ndlela ngabaphendula ngokunjalo. Sanbalati wayesethuma inceku yakhe kimi kanjalo ngokwesihlanu iphethe incwadi evulekileyo esandleni sayo, an open letter. Kulotshiwe kuyo ukuthi kuzwakele ezizweni naye uGashimu uthi wena nabaJuda nihlose ukuhlubuka. Okungalokho uvusa ugange ube inkosi yabo. Yebo anjalo amazwi. 7 futhi ubekile abaprofeti ukuba bashumayele ngawe eJerusalema ukuthi uyinkosi kwaJuda, njengokuba lawo mazwi eyakuzwakala enkosini mawuze silulekane. 8 ngase ngithumela kuye ngathi azikho izinto ezinjalo ozishoyo ziqanjwe nguwe enhlizweni yakho. 9 ngokuba bonke babesethusa bethi izandla zabo ziyakudangala emsebenzini ukuba ungenziwa. Ngase ngikhuleka ngathi kepha manje Nkosi qinisa izandla zami. Nkosi ibusise ukufunda kwezulayo. Lana ke ngifisa ukuthi sibhekeke amaqhinga kaSathane awasebenzisayo ukuqinisekisa ukuthi umntwana kaNkuluNkulu akekho endaweni la kukhona khona uNkulunkulu. Kodwa ke singakabheki lokho ake sibheke ukuthi qala nje ngoba phela baze kuze kwakhiwe lezi indonga nje zikuthiwe ziyavuswa bezichitheke kwenze njani. Yini le echithe indonga zaseJerusalema? Uma ubheka laphana iziKronike zesibili sahluko 36 uverse 14 kuya ku16 ngizofunda nje masinyana ngokusheshsha. Zonke izikhulu zabapristi nabantu baphambuka kakhulu ngezinengiso zabezizwe bayingcolisa indlu kaJehova ayingcolisileyo eJerusalema. uJehova uNkulunkulu wawoyise wathuma kubo ngezandla zezithunywa zakhe ethuma njalo ngokuba wahawukela abantu bakhe nendawo yakhe yokuhlala. Kepha bazikholodela izithunywa zikaNkulunkulu bawadelela amazwi akhe. Yazi yavuka intukuthelo kaJehova ngabantu bakhe kwaze kwangabikho ukwelashwa. Yilento ke eyasusa uJuda esizweni sakwaJuda baze bazithole sebengasekho endaweni kaNkulunkulu.
into yokuqala nje ezenzeka ukuthi zonke izikhulu zabapristi nabantu baphambuka kakhulu ngezinengiso zabezizwe. Zonke izikhulu zabapristi. Yabona uSathane indlela asebenza ngayo. Utargethe izikhulu abaholi babapristi. Yabona labantu laba abethi khona umuntu mayephambukile endleleni kaNkuluNkulu ayekubona. Ayolungisa indaba yakhe noNkulunkulu. USathane watargetha labo bantu. Ukuze namhlazana omunye umuntu ethiya kuNkulunkulu lo mkhuleko walowo mpristi ungafinyeleli kuNkulunkulu ngoba yena uqobo lwakhe umpristi zonakela izinto kuyena. Basho ke ngesilungu kubathi ke fish rose from the head. So uSathane uqonde lokho. Qonde ukubolisa lo fish. Qonde ukubolisa indlu kaNkulunkulu. So yikho thina abazalwane simelwe ukuthi sibakhulekele abaholi bethu. Kuyasiphoqa ngoba ekugcineni kuzo affecteka thina. Ngoba uSathane into ayihlose kakhulu ukubhubhisa thina sonke kodwa uzofuna ukuqala ngalo esixhumana ngoNkulunkulu ngaye ebekwe nguNkulunkulu. Wayenza le target yakho uSathane. Nangempela behluleka laba izikhulu zabapristi. Kwase kuza kubantu uqale ezikhulwini zabapristi. Lo moya ngoba usukhona kubapristi mabezokhulekelwa ngabapristi noma bezokwenza lo mhlatshelo lo moya wabapristi uzongena kubantu. Kwase kwaba khona ukubona okukhulu kubantu. uNkulunkulu enomusa wathumela izikhonzi zakhe. Siyakuthola la ukuthi okay, okokuqala bakwenza lokhu ngezinengiso zabezizwe. Abezizwe ingena kanjani indaba yabo? Yini benza inengiso zabezizwe kodwa bebebona beyisizwe sakwaIsrael besendaweni kaNkulunkulu na? Inkinga abayenze ekuqaleni abaqedanga uAmeleki wonke njengoba babeyalunga uNkulunkulu. Abaqedanga zonke lezi zizwe ezaziwomakhelwane babo uNkulunkulu ayengazifuni. Manje ngoba zazikhona babeselokhu njalo bekopisha izinto ezenziwa ngabezizwe baze bagcina bezenza. Babeselokhu njalo zibukeka kahle lezi zinto ziba zabezizwe, bebukeka bephumelela, kubukeka sengathi zonke izinto zabezizwe zihamba kahle. Base baqala manje bazi-adopta izinto zabezizwe. Baqala nje ngento ezincane ezinganakekile. Kodwa le adoption abayenza bengabuzi intando kaNkulunkulu yona leyo ke yagcina ibenza ukuthi benze izinto ezenziwa ngabezizwe. Ngoba abezizwe bala eduze nabo. Abaphumanga phakathi kwabezizwe. Njengokusho kwezwi ukuthi phumani phakathi kwabo khona ngiyakunamukela. Ngoba into ehloswe uSathane ukuthi masihlangane nabo siboshelwe ngajoka linye nabezizwe. Ngesikhathi usuqala wamukela izinto zezwe, uSathane uyaqala manje uthi okay, le joka ngilibeke kumuntu wezwe. Siyazazi izinto ke sifundisiwe ngoma makeup nanani izinto zezwe. Ngesikhathi uSathane ebeka ijoka lezwe kuwena, ijoka akwenzeki libophele inkomo eyodwa. Ziba u2. Ngesikhathi izwe lila uboshelwe ezweni wena, izwe mali yoshona esikogweni uzoyaphi wena? Uzoyaphi? Kuyaphoqa ukuthi nawe uye esikogweni. Lento lena ilento eyalimaza uSolomon. Wawuthatha amakhosikazi ezizwe. Amakhosikazi ezizwe angithi manje izwe la uboshelwe kulona. Angithi ubanyamanye nomuntu oshade naye. So usenyamanye nalabo bantu manje. Le nyama ke manje iningi layo noma iningi imdonsela kuphe kufeni. As long as usaboshelwe nezinto zezwe noma nezwe uye kufeni. Guaranteed. Ngoba le joka liyakubopha liyakuphoqa. Iyodwa indlela yokuthi uphephe phuma kulelo joka lezwe.
That's the only way. Ngaphandle kokuthi uphume ejokeni lezwe uzoshona khona njengalabo bakwaIsrael noma bakwaJuda. Baqala bakopela kancane bazibona zizinhle into zezwe. Unuzibona zinjani into zezwe? Mhlawumbe hamba uncoma izinto. Hamba uncoma imoto zabantu. Hamba uncoma imizi yabantu. Angisho ukuthi kuba ukuncoma kahle kahle ku right ukuncoma kodwa uthothi mhlawumbe uyincoma nje ehlalela. Noma ke ngikubeke ngegama elingezwakali kahle. Uyincoma nje lento mhlawumbe uyayikhanuka. Uyayifisa ukuthi kube ngeyakho. Ufisa into yezwe. Ngoba lo muzi ofisayo mhlawumbe akakholwa umnikazi wawo. Wena ufisa truth lento le njengoba ngiyomuntu ongakholwa ngezwe. Ufisa into zezwe wena. Zizogcina sezingena ke wena ngathi ayifisi. Mazi ke zangena zixabanisa noNkulunkulu. uNkulunkulu akafuni nento encane ezohlanganisa umuntu nezwe. Yazi akafuni nento encane uNkulunkulu. Ngisho uthi uNkulunkulu ngiza kukhipha emlonyeni wami lapha encwadini yaSambulo ngoba awushisi futhi awubandi. Uzathi ngcono mangabe ubandi ngoba ngiyazi ungakasathandi vele angizwe ihlupha ngawo ngobani. Inkinga manje ukukhathalele kodwa manje yakuhlupha lento iyamhlupha lento ukuthi manje akasaqonda ukuthi wena ungakuliphi side manje. uNkulunkulu akayifuni leyo nto. Uke wangireprimanda nami uNkulunkulu ngalokho. Ngambuza ngathi uNkulunkulu uma ufika manje kuzohlwithwa ibandla ngizohlwithwa yimini. Wathi uNkulunkulu cha. Ngathi mina wathi wagcina nini ungene emkhosini. Hayi ukuthi kubalwe isono. Inkinga ufuna uNkulunkulu ukuthi umuntu makashise ngoba ungashisi izwe lizongena. Ngoba izwe liyabandi ngesikhathi untukuntuku izwe manje selithola amandla okungena. Yabona ngesikhathi ushisekela uNkulunkulu amadimoni azongena kanjani ushisa ngumlilo. Ngesikhathi ushisa uyilangabe lomlilo ufuza uNkulunkulu. Ngesikhathi usuqala ubantukuntuku usuqala ufuzo likaNkulunkulu liyancipha liyaphela usuwela ngakuphi ngasofuzweni likaSathane. Lokubanda. Yikho uNkulunkulu engamfuna umuntu ontukuntuku. Ngoba futhi enye inkinga yomuntu ontukuntuku abanye abazalwana bambona ukuthi usentukuntuku. Manje bazosondela kuyena bazofuna iziluleko kuyena. uNkulunkulu akafuni noyedwa ozotukiswa. Ngesikhathi bezofuna isiluleko kuwena bathola isiqalekiso bona. Ngenxa yamaHubo 1:1. Ubusisiwe ongahambi ngeziluleko zababi. Manje wena ngoba awusekho kuNkulunkulu akithi oshisa. Awusekho kuNkulunkulu kusho ukuthi usuwomubi ngoba awukho kuNkulunkulu. Angithi inkosi uJesu makufika insizwa lapha yana kuyona ithi imbiza ngomuhle ithi inkosi uJesu ngibizelani ngomuhle ngoba akakho omuhle kuphela uNkulunkulu kuphela. Ngikholwa ukuthi yayikusho inkosi uJesu ngoba ngaleso sikhathi yayisemhlabeni. Okuwukuthi umuntu mayengekho kuNkulunkulu mubi nje kwaphela. So kudinga ukuthi umuntu ngaso sonke isikhathi ahlale ekuNkulunkulu. So laba abantu ke bangenwa yizwe. Ekungeneni kwezwe bona bayingcolisa indlu kaNkulunkulu ayingcwelisileyo iJerusalema. Bangcolisa ini? Indlu kabani kaNkulunkulu ayingcwelisile iJerusalema. Siyazi ke bazalwane sonke ukuthi lemzimba iyithempeli likaNkulunkulu wena nami asizange siyidale. Nawe nje wazibona usukhona nami ngazibona sengikhona bangitshela abazali bami ukuthi hayike wena ingane yethu nani. Kodwa sadalwa uNkulunkulu wasidala basibe ngumfanekiso wakhe wayese efaka umoya wakhe kumuntu. Kusho ukuthi ngaleyo ndlela umuntu umzimba womuntu udalelwe ukuba yithempeli kaNkulunkulu la kuzohlala khona umoya kaNkulunkulu. Ilento nje wayenza kusukela eqaleni nje umuntu aphile waphila ngoba naku kungene uNkulunkulu kuyena. Mhlazane kuphuma uNkulunkulu kuyena ufile umuntu. Bayingcolisa ke lendlu uNkulunkulu ayingcwelisileyo. Uyingcwelise kanjani ke lendlu eyimina nawe? Wathuma inkosi uJesu.
ukuthi lendlu ingcweliswe uNkulunkulu, ayingcweliswanga yini uNkulunkulu. Bona ke abantu bayingcolisa. Bayingcolisa ngani? Ngezinto zezwe. Yilento kuSathana yenzayo. Usondeza izwe kumzalwane. Ilelo qhinga elinye lamaqhinga alisebenzisayo usondeza izwe ukuze izwe lingene kumzalwane njengoba selingenile nje emabandleni izwe. Manje langena hayi ke labo bantu abasekho ke ebungcweleni kaNkulunkulu ngoba sebeyingcisile ithempeli kaNkulunkulu. Verse 15 uthiwa uJehova uNkulunkulu woyise wathuma kubo ngezandla zezithunywa zakhe ethuma njalo ngokuba wahawukela abantu bakhe nendawo yakhe yokuhlala. Yabona ke iJerusalema leli bekuyindawo yakhe yokuhlala. Yikho kusukela ekuqaleni uAbraham wayembizele khona lapha eKenani ngoba wayekhethile le ndawo ukuthi eyakhe eyokuhlala ofuna uNkulunkulu kumele aze eJerusalema. Nomtheno ngesikhathi efuna uNkulunkulu waya kuphi? eJerusalema. Akazange aye kwezinye indawo mayifika lapha kwaIsrael waqonda straight eJerusalema. Nalo wesifazane naye wayeqhamuke eAfrika eyobona ubucwebe bukaSolomon naye waya eJerusalema. Ngobani? Indawo le ebekwe uNkulunkulu ukuthi yena uNkulunkulu uzohlala khona. Yikho lapha encwadini yesambulo sizwa ngeJerusalema elisha. Lapha kuJeremiah 51 kuverse 50 sithola ukuthi iJerusalema malihlale enhlizweni zethu. uNkulunkulu uhlale kuphi? Indawo yakhe iseJerusalema. Kusho ukuthi uNkulunkulu makabe ngaphakathi thina enhlizweni zethu. Yileyo ndawo uNkulunkulu ayikhethile. Yileyo ndawo ke uSathane ayitargetile ukuthi khona leyo ndawo makungene izwe ukuze kuphume uNkulunkulu. Noma ke makungene izwe ukuze umuntu asuke, uNkulunkulu asuke futhi naye kuleyo ndawo. Verse 16 kepha baziholodela izithunywa zikaNkulunkulu. Bawadelela amazwi akhe. Baholodela izithunywa zikaNkulunkulu kodwa badelela amazwi kabani? kaNkulunkulu. Bona bacanga baholodela laba bantu. Kanti laba bantu abakhulumi amazwi aphuma kubona nabo. Mabethi baholodela laba bantu baholodela lo obathumile. Ngoba abaziyelanga bona bakhulumi ngokwabo. Mhlawumbe uma bebengayikhethela bebengeke baye lapho. Kodwa ngoba bathunyiwe kuyaphoqeleka ukuthi mabakhulume lokho abakuthunyiwe. Kuthiwa ke yazi yavuka intukuthelo kaJehova ngabantu bakhe kwaze kwangabikho ukwelashwa. Bazalwane, siyafundiswa usuku nosuku. Kungenxa yomusa kaNkulunkulu sifundiswa kangaka. Kungenxa yokuthi uNkulunkulu uyasihawukela thina abantu bakhe. Asingazenzi likhuni inhliziyo zethu kuze kube isikhathi la ungasayi bakhona ukwelashwa. Yabona mangabe umuntu ekuphathwe yicancer, kwakhona stage 1 2 3 4, angazi noma ukhona yini u5. Makusa ku stage 1 hayi umuntu usangasizakala, mhlawumbe la ku stage 2. Mase kufika lapha kwa 4 5, hayi akaselapheki lo muntu. Kodwa uzothola ukuthi lo muntu uzwile inhlungu. Mhlawumbe kuselapha ku stage 1. Wathalalisa umuntu. Akanganaka umuntu. Kodwa ukuthi la emzimbeni wami kukhona into engahambi kahle. Mhlawumbe nakuwe uyezwa ngaphakathi kwakho ukuthi kukhona into engahambi kahle. Kodwa uyayiziba uyayithalalisa nje. Iyozigcina ifika ku stage 5. Uthi uyafika lapho ukuthi sorry, it's too late. Njengabe uJudas Iscariot wafika ku stage 5. Mangabe sekufanele ahamba ulungisa indaba yakhe uya kuba priest. Akuba priest abayizona akasizakalanga kubona. Ngoba ubese ku stage 5 noma stage la ukuphulukiswa kungasekho khona. Kungasekho ukuthi usangaqhubeka ahlale eJerusalem. Bazalwane, asingalindi u stage 5. Asithi nje sisezwe nje ukuthi yazi ngilahlekelwe intokozo noma ngilahlekelwe ukuthula. Yazi ukuthula ngisenakho. Enangazi ukuthi lokhu ukuthula kuxoshwe yini kimi. Baso mhlambe ngoba inkosi uJesu iyinkosi yokuthula, a prince of peace. Ma ingekho inkosi uJesu kumuntu ukuthula akukho.
and abantu abangenakuthula into abayenzayo benza izinto zezwe. Uzobathola laphana beya emgidweni, uzobathola beya emaphathini, hayi ngoba nakho ukuthiwa mhlambe bewathi no ingoba bafisa ukuthola lento ezobajabulisa, abanakho ukuthokoza phakathi kwabo ngoba abanayo umoya ongcwele, yikho bengathokozi, bayakufuna ezweni ukuthokoza. Wena ukufuna apho ukuthokoza, ukufuna ezweni nasezintweni zezwe noma ukufuna kuNkulunkulu. Omunye athi usayozijabulisa, uyozithengela ilokwe noma imoto noma yini, ufuna lento ezomthokozisa ezomenza ajabule, kanti ngawe uyofuna uNkulunkulu, uNkulunkulu abeseyamjabulisa, kodwa yena uyofuna into zezwe. Mhlawumbe lezi zinto ayikuthi ziso, kodwa uyokufuna kuphi ukujabula umntwana kaNkulunkulu? Ikuphi la uthola khona ukujabula wena kahle kahle? Uyazi ngesikhathi kuNkulunkulu esengitshela lokho ukuthi ngibuze ngagcina nini ukuba semkhosini, ucaca ukuthi hey kushuthi senginesikhathi gcinile uba semkhosini, kwangiphoqa ukuthi angene, makufanele ngingene ngase ngiyambuza ukuthi ngizokhulekela wangiphi ivesi. uNkulunkulu uyamangaza. Into angifaka ukuthi ngikhulekele yona into ebezongisiza kumina ngokuphila kwalesi sikhathi. Ngayikhulekela day number 2 yafika impendulo. Bengimatasa ngibhizi emsebenzini ngixakekile. Umsebenzi ebengwenza ubunzima kakhulu, okunikeza lento abathi ngesilungu ngama sleepless nights. Bekunzima kuthe ngo day number 2 uNkulunkulu wayiletha impendulo ekhanda lami. Wayiletha ngiyidrivela nje. Mangenza umsebenzi ke emsebenzini ngoba sisebenza kakhulu ngequality. Bese ngwenzile lo msebenzi wami kodwa ngingenelisekile iquality yakho. Ngoba one into engayifuna mangisebenza angifuni ukwenza umsebenzi ocomplicated unzima. So ubunzima lo msebenzi indlela kade ngiwenze ngayo. Number 2, bengenze ama test angaphezulu ka 10 ama test engwenzile ukuqinisekisa ukuthi ukuquality yini, kodwa bekune test eyodwa kade failure. Yafaila le test ngaze ngayikhipha. Ingixakekisile lento, ngithe mase ngiimplementa le lisu engiliphiwe uNkulunkulu ngaze ngawenezezela ama test wonke aphasa. And ngawenza ngendlela elula ngoba uNkulunkulu uyasinakekela. Ekusinakekeleni kwakhe wena uzothi ufuna lento ezokusiza, kanti uNkulunkulu kodwa nje udinga nje ukusondela kuNkulunkulu. Ngoba nalokho ukuphila kwethu esikuphilayo siphethe ngokomusa kaNkulunkulu. So masingashiyela nje izinto zonke kuNkulunkulu, singabona uNkulunkulu esenzela izinto ebesingazilindele, ebesingazi ukuthi uNkulunkulu angasenzela zona. Ile nto engiyifundile, uNkulunkulu uma enesikhwele efuna ukuthi mangisondele kuyena kakhulu. Besakhuluma ke ngokuthi uSathane uzama ukusikhipha endaweni kaNkulunkulu. Sakhuluma ngendaba yokuthi usebenzisa noma uzama ukuthi asebenzise ingceku zakhe ukuthi makuwe zona ukuze kuwe ibandla likaNkulunkulu. Sisekulelo phuzu ke kodwa ke sibheke enye incwadi econfirma lokho ukuthi ngempela uSathane uyasebenzisa abaholi bethu ukuthi alwe nathi njengebandla. Njengalokho wasebenzisa ke nabo Sawuli ke nani kodwa ke sibheke lapha iSamuel 2 verse 5. Kuthiwa kepha khumbula lapho uwe khona uphenduke wenze imisebenzi yaqala, uma kungenjalo ngiyeza kuwe ngilususe uthi lesibani sakho endaweni yalo uma ungaphenduki. La inkosi uJesu ibethe nginalokho ngawe ukuthi ulilahlile uthando lwakho laqala. Uthando lwaqala ukuhlala ufuna uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi nangayo yonke indlela ongayisebenzisa ukufuna uNkulunkulu. Uthi ke uNkulunkulu la khumbula lapho ukhona. Ngoba uzohamba endleleni kaNkulunkulu kungenzeka ukuthi isitha uSathane afake isikhubekiso kuwena. Ukuze uwe uma uwile
unless ukuthi noma ngaphandle kokuthi uvuke ngeke ufinyelele lapho uyakhona. And uma ungazi ukuthi uwiswe yini uyohlala ukhutshwa yileyo nto leyo. Yikho inkosi uJesu uthi la khumbula lapho uwekhona. Khumbula lento lena kuyisile. Wazi ukuthi lento iwubuthakathaka kumina iyangiwisa, kumele ngenze njani ukuze ngingabe ngisahlangana nalento noma ukuze lento ingabe sangiwisa. Ngoba uma ikwisa lento ngeke ufinyelele la uyakhona. Ngoba mawuwa ukhubeka uzowa ulale ngesisu uwe phansi. So khumbula ke lapho uwekhona. Uphenduke sho kanjalo. Wenza imisebenzi yaqala. Mhlambe nje ukuwa kwakho ukuthi nje umsebenzi wakho uyenze ekuqaleni awusayenzi. Yabona nje lemkhuleko kade uyenze labazalwane ubahambela nomakhelwane nawo usawenzi. Kunanethi izinto kade uzenza usenothando lwakho lokuqala. uNkulunkulu usafuna ubuyise zona lezo zinto. Akashongo uNkulunkulu ukuthi ziyeke lezo zinto. Ushilo yini? Pho uziyekeleni. Uthi uNkulunkulu ukhumbula ke lapho uwekhona. Yini le ekuyekise lezi zinto ezilungile kade uzenza? Uyekiswe yini? Khumbula lapho uwekhona. Uphenduka uthi ke uma kungenjalo uma usaqhubeka nalokulala ngesisu kwakho ungavuki. Ngizovela ngifike masinyana ke manje. Ngiyeza kuwe ngilususe uthi besibane sakho endaweni yakho. Lana ke bekhulunywa ngumfundisi. And uma uthole lapha sifundile ngeviki edlule ukuthi uthi besibane yibandla lelo. Ukukhanya lokhu noma ukukhanya kuumfundisi kodwa uthi besibani yibandla. Kusho ukuthi umfundisi ulapha ebandleni. Uthi kodwa uNkulunkulu lama ngabe ungaphenduki. Yeza kuwe ngilususe uthi lesibani. Futhi ngilisuse ibandla. Mayisusa kangazi lizoya kuphi. Lizosuswa ukuthi kuphele uthando kumfundisi. Kodwa kusuka ibandla khona. Kuzosuswa ibandla kodwa inkinga umfundisi. Njengoba sesifundile kwenzekile lapha oSedekiya noZedekhiya bona phambi kaNkulunkulu. Kwenzekalani ngoJuda? Wasuswa. Lasuswa ibandla eJerusalem. Ngenxa abaholi bakhona. Nalasi izinto efanayo. Ukuthi uthi lwesibane sakho esendaweni yalo lizosuswa uma ungaphenduki. Sho kumfundisi. Kusho ukuthi ke Sathane uthageta kakhulu abaholi abefundisi ukuze kususwe ibandla endaweni yakhe. Ukwenzelani lokho inkosi uJesu ithi izomsusa masinyana. Ingoba inkosi uJesu iyalithanda ibandla la. Ifuna ukuthi igcine sithola umuntu ozoba right ukuthi elusiza imbuzayo. Lokho ke mina sengiyakwazi. Sengingakubona kwenzeka. Esinye ke isikhali noma enye indlela uSathane ayisebenzisayo ekulweni nebandla noma ekhipheni umntwana kaNkulunkulu endaweni kaNkulunkulu ukuthi sikudonsela phansi. Sikudonsela phansi ngoba phansi ila sinamandla khona wena la ungenawo khona amandla. Sikudonsela phansi khona lapha kade sifunde khona kuNehemiya 6. Uma uqala lapha kuvesi 2 kuya 4. Noma singakafiki singakaqhubeki lapha. Nakho kufika nje noma nakho ke ngibuka lapho verse 1. Uthi la uNehemiya kwathi lapho sanibhala verse 1 noTobiya noGesheni wase-Arabiya nezinye izitha sebezwile ukuthi ngivusile ugange nokuthi akusasele isikhala. uNehemiya uvuse ini ugange noma uvuse udonga njengoba nje sisendlini la kukhona udonga la selivuse udonga. So izitha lezi sezizwile
ukuthi udonga selivusile. Uthi kodwa futhi akusasele isikhala ngoba uma umntwana kaNkulunkulu evusa udonga likamoya akufanele kusale isikhala. Mhlawumbe lezi zitha lezo Sanibhalathi bebengeke bamvukele uNehemiya uma uNehemiya ulivusile udonga kodwa kwasala ikhala, ngoba ikhala lezi zodonga izona ezenza ukuthi isitha sikwazi ukufaka izinto zazo, sikwazi ukufaka kulendlu athi umntwana kaNkulunkulu uyakhe kamoya, isitha sifaka izinto kulendlu ngoba kunekhala. Manje la uNehemiya uthi sebezwile nezinye izitha sebezwile ukuthi ngivusile ugange nokuthi akusasele isikhala, noma ngaleso sikhathi ngangakamisi izivalo emasangweni. Futhi udonga lona laseluhlangene kahle kungasasele isikhala, into esayisele nje kwakuyicaba kuphela. Isitha ke asilindanga ukuthi kuze kuvalwe nezicaba, ngoba bese sibona ukuthi make kwaze kwagcina sekuvalwa nezicaba ayisekho indlela yokungena, as long as kusekhona okusasele sekuvalwe konke sekwenziwa, kodwa nanzi indawo yokungena esekho. Umnyango akaqedele, sizama ke sitha manje ukungena ngaleyo ndlela, ngale ndawo evulekile. Mzalwane, ikhona yini indawo uSathana kwazi ukuthi angene ngayo empilweni yakho? Yini uphupha amaphupha avela kuSathana? Awuzihluphi ukuthi ikhona yini indawo isitha esikwazi ukungena ngayo empilweni yakho? Izinto ekumele ngaba zingivalele mina ukuze isitha singangeni, khona singena kanjani esithi empilweni yakho? Ikhona indlela engenisa isitha, ngoba isitha silwa masike sabona nje indawo yokungena, hayi sizoyisebenzisa. Makubiza ukuthi masikubophele ejokeni linye nabangakholwa sizokwenza. Kunezinye izimo la singeke sikubalekele lokho, uthola ukuthi nje emsebenzini usebenza nabantu abangakholwa enakwazi ukubaleka lokho. Isenkonzweni endlini kaNkulunkulu la ukwazi ukubalekela khona lokho, kodwa ngaphandle kunezinye izimo la ngokwazi ukubalekela ukuthi uzithola ukuthi hey nabantu abangakholwa ke la ngisebenza nabo, ayikho into engingayenza. Uzosebenzisa bonake labo bantu uSathana ukuthi angene, kodwa futhi akusilona iphutha lakhe intunga, ayikho into engingayenza. Ake siqhubekele lapha kulokhuza ke ekudonsweni komzalwane, edonselwa phansi, ngoba phansi yilapho isitha sinamandla khona. Phansi uzobe ususukile lapha phezulu ebukhoneni bikaNkulunkulu usuphansi, ngoba usekho ebukhoneni bikaNkulunkulu. Amandla akho akuNkulunkulu yikho namandla kaSamson ayiseyinweleni, inwele ziphezulu azikho phansi. Namandla ethu asenkosini uJesu, yena oyikhanda lethu. Angithi inwele zikaSamson besisekhanda, kumfanekiso lokuthi amandla ethu asenkosini uJesu. Uma kuke kwasuswa inkosi uJesu empilweni zethu, sibuthakathaka asilutho. Lapha ke verse 2 kuya ku4 kuthiwa oSanibhalathi noGeshemu bathumela kimi bathi, woza sihlangane komunye wemizana yasethafeni lase-Ono, babehlose ukwenza okubi kimi. Abethi uNehemiya la uyena obebahola bami, lezi zitha asibhekani nezinye nje izisebenzi ongeke usho ukuthi banasikhundla sini, zifuna nje uNehemiya nje, ngoba uyena okuforefront noma ohamba phambili ekuvuseni kwalezi indonga. Uyena okulwa naye kwaziwa ezasazi isithu ukuthi masike sashaya yena lezi indonga hleze zingaqedelwa noma sezenziwe ke kungasekho sikhala, hleze leminyango le engabusenziwa, bese kugcina sekuthola indlela ukuthi ziphinde ibhidlizwe futhi lezi indonga, ngoba into yenziwa isithu ukuthi mawukaphuma endaweni kaNkulunkulu indonga ziyabhidlizwa. Angithi thina sakha izindlu zethu eJerusalem elisha, izindlu zikamoya, musuke endaweni kaNkulunkulu angazi ukuthi indlu yakho kamoya isale sekhona yini noma iyabhidlizwa yini. Mhlawumbe ubidinga ukuthi uphinde uqale phansi.
ngoba uke wahlubuka uNkulunkulu wasuka kuNkulunkulu. Mhlawumbe usudinga ukuthi uqala phansi ukuyakha le ndlu kamoya. Ngisho uJerusalem esiyakulona manje. Lana ke uNehemia sithi verse 3. Ngathuma izithunywa kubo ngathi ngisenza umsebenzi omkhulu anginakwehla anginakwehla umsebenzi ubuya kumelana ngiwuyeke ngehlele kini na bathumela kanye kimi ngaleyo ndlela ngabaphendula ngokunjalo bathumela ukuthi uNehemia makahlele lapha phansi eOno bathi bazokhuluma indaba naye indaba yeJerusalem ngamanye amazwi ababi bafuna ukuzolukileka olungileyo bafuna ukumlethela isiqalekiso bamdonsele ezantsi uNehemia kwasho ukuthi uyazazi ukuthi ubhizi nomsebenzi kaNkulunkulu itheni inkosi uJesu lapha ku verse 5 kulokhu ku Revelation 2 noma isambulo 2 phenduka lapho uyekhona ubuye wenza imisebenzi yakho yaqala manje sitha sifuna ukudonsela phansi sikiyekise lemisebenzi ozothi moyiyeka ixabanise noNkulunkulu yilokho ke sikufunayo sithi ukuthi shona phansi kwasho ukuthi uNehemia uyazazi ukuthi wenzani ubhizi nomsebenzi kaNkulunkulu ubhizi nokwakha iJerusalem mhlambe wena ke esikhundleni sokuthi ube busy nokwakha indlu yakho yaseJerusalem elisha esitha sesivele sakudonsela phansi usulapha phansi usuthatha iziluleko zababi and uyazibona inselelo obhekene nazo ekwakheni lendlu and lezi inselele zikhona ngoba vele sitha sivukile siyabondile wayakha lo muntu hey zavaleka nalezi khale kade ngikwazi ukungena ngazo kusho isiphi yavaleka nalemnyango ngizokwenza njani ke manje bese siyaqala ke manje sizama ukuthi sikhulume la endlebeni sikhulume nangamaphupho sikhulume nangabazalwane abantu ababukeka bekholwa kanti isitha sindonsela phansi umuntu isitha ke ngeke ngasho ukuthi sibhidliza udonga sishise namasana ngoba udonga njengoba ngokujwayelekile lapho ngamango Facebook akulula ukuthi lushe ngenxa lokho lona lwenziwa kanjani liyabhidliswa kodwa izicaba noma amasango ayashiswa siyakuthola lapho kuNehemia 1 verse 3 mhlawumbe sikufunde nje kafushane masinyane bathi kimi insali eseleyo ekuthunjweni lapho ezweni isekuhluphekeni okukhulu nasehlazweni ugange lwaseJerusalema lubhidliziwe namasango alo ashisiwe ngomlilo kwenzelwani lokho wenzela ukuthi manje ingabusabakho le ndawo yokuthi ungathi noma uyafisa ukubuya ubuyele kuyona uzobuya kanjani ngeke ngasho ke eqaleni ukuthi uma wakhile uba nenxiwa noma uba nestand osibekelwe ukuthi ungakha kusona umuntu ke nomuntu akahlali ku stand esingenayo indlu noma esingenazo indonga akuhlaleki kuleyo ndawo kufanele istand kube khona indonga kube khona umpheme akwazi ukuhlala so ngisho nalapha kade besele eJerusalem kuthiwa ihlazo elikhulu ngoba la behlezi khona izindonga azikho kusho ukuthi le ndlu kahle kahle esikhuluma esizwa ngayo la indlu kamoya noma ingubo emhlophe embathise umzalwane mangaba ingekho lengubo uhambaze abantu babona ihlazo lakhe usehlazweni lomzalwane elikhulu ingelosi mazimbona zibona umuntu onqumshi noma zibona ibandla noma ngaba lona lithi liseJerusalem kodwa izindonga azikho la uNkulunkulu akekho la
ngoba bebekhona lapha eJerusalem kodwa bekuyihlazo ukuphila kwabo. uNehemiya uyizwa lento eseBhabheli. Labo okuyihlazo ukubona bezwakala mabefika lapha eBhabheli bechaza uNehemiya kungazi ukuthi bona yisabakhathazi lento. Kungazi ukuthi bona bahlezi nje sibezwa bekhuleka bengena emkhosini kodwa uNehemiya as soon as ezwa leyo ndaba wangena emkhosini wakhuleka yamhlupha lento. Kuthi izinto ongaziwile eJerusalem la ethembe khona ukuthi mayibuyele emuva mhlazane ekhulula uzobuya khona. Endoqala kwababiza ukuthi mabayenze asizwa la ukuthi bathi mabebuya eBhabheli bazakhela izindlu zabo. Bazenzela izindlu zabo abazofika bahlale kuzona. Kodwa into yokuqala okwababiza ukuthi mabayenze yilezi indonga zaseJerusalem. uNehemiya akakhathazwanga ukuthi mhlambe ukuthi hayi nomuzi wakho uzowabhubha washiswa. Namhlanje sekwahlala abanye abantu lapha emzini wakho. Ukhathazwa nje into eyodwa nje ukuthi indonga zaseJerusalem zibhidliziwe namasango akhona ashiswe ngomlilo. Mayifika lapha into yokuqala enzwayo ukuvusa lezi indonga ezibhidliziwe. Hayi ukuvusa umzi wakhe. Angisho ukuthi asingayivusa imizi yethu kodwa ipriority yomzalwane nomzalwane ukuthi udonga lwami noma iJerusalem lami liphelele yini, livaleke kahle yini, ayikho yini into ezothi kule Jerusalem engikulona bese kungena uSathane kulona ngikulona. Mhlambe ngenxa yesikhathi asifinyeleleke ephuzweni lokugcina esizogcina ngalo ukuthi isitha siqamba amanga ngawe. Enye ke yezinto isitha esilwisa ngayo umzalwane siqambe amanga ngawe. Ungathi nje ulalela intshumayelo athi uSathane yesone kakhulu ke wena. Ngeke wena usathethelelwa. Ngcono vele uyidlela izono njengabezizwe. Ngoba kuyefana nje esihlobeni. You might as well just do as you please. You might as well just enjoy life here ngoba you will not enjoy in the future. Khuluma isitha, qamba amanga ngawe. Siyathola ke lokho lapha kuye futhi kuyo lencwadi kuNehemiya 6:9. Kuthiwa ngase ngifika sorry sengivule lapha kuNehemiya 1 verse 9 sorry sengiqile verse 5 to 6 verse 5 to 6. Sanbalathi wayesethuma inceku yakhe kimi kanjalo ngokwesihlanu iphethe incwadi evulekileyo esandleni sakhe. Kulotshiwe kuyo ukuthi kuzwakele ezizweni naye uGashimu uthi wena nabaJuda nihlose ukuhlubuka okungakho uvusa ugange ube yinkosi yabo. Yebo anjalo amazwi. Yebo anjalo amazwi. Yabona manje la uthuma an open letter. Incwadi engafakiwe envelope. Incwadi nalo ehambisayo mayethanda uyayifunda. Angayifundisa ngisho nobhululu bakhe noma abangani bakhe nabantu athanda bayifunde ngoba vele it's an open letter. Ngamanye amazwi bekufunakala ukuthi wonke umuntu ayizwe lento. Ukuthi kanti nanzi inhloso kaNehemiya eyokuvusa loludonga. Uphambanisa izinto. uNehemiya uvusa loludonga ngoba kubekwe enhlizweni yakhe nguNkulunkulu ukuthi makuvusa udonga. USathane uthume izithunywa zakhe ukuthi no, lo ingoba efuna ukuthi azenze inkosi, azenze ukuthi nokuthi nokuthi. Konke lokho wonke lamanga abawashoyo bawasholo ukuthi
akavume uNehemiya ukuthi abayonegotiate nawo, ukuthi abayonikeza uNehemiya isiluleko nje ukuthi makenze njani, ngoba manje behlulekile ekuqaleni ukumnikeza isiluleko, ngoba uvele wenqaba nje straight away. Manje sebefika namasu manje ukuthi no, izozwakala kabi indaba yakho enkosini, wena uzobonakala njengomhlubuki, wena uzobonakala njengomuntu omubi, ukuze silungise kahle indaba kungaze konakala izinto. Zashona ezansi sikhulume kahle, angithi uyabona izinto ziyonakala manje, angithi uyabona khona manje ukuthi umsebenzi awunawo, and nangu umuntu uyafika uthi nje mawungathi nje 500 rand unginikeza nje 500 rand ngizokhulumela neboss. Lokhu nje yabona nje umnikeze nje lokhu, noma wena ungenza nje lokhu nalokhu zizolunga izinto zakho, zimiswe izinto zakho ukuthi wena uyilento oyiyona, kanti isitha sesizokululeka manje. And kwesinye isikhathi ngeke ukuvimbe ukuthi isitha sikululeke, kodwa into ekusalele ukuthi wena uhamba ngazo yini iziluleko zabantu. Uzosizwa isiluleko umbuzo ukuthi uhamba ngaso na. Manje sitha lapho simqambela amanga ukuze ahambe ngesiluleko. Enye yezinto uma ushona ezansi isitha besikwenza lokho ukuze esabe, ngesikhathi esesaba ubezokhuluma nabo angithi, ngoba isitha sifaka ini ukwesaba umzalwane. Umzalwane ake sabe indlala kungangeneki emkhosini, umzalwane esabe lokhu nalokhu kungenzeki intando kaNkulunkulu, ngoba uSathane uselifakile uvalo ukufakile ukwesaba. Ngiyikhulume lento ngokuzwa kwami into story sangempela, ukuthi bekunomama ubekholwa eshisekela kakhulu uNkulunkulu, inkinga yakhe umkhwenyana wakhe ubengakholwa. Ngiyakholwa ukuthi ubemkhulekela njalo umkhwenyana wakhe, and uSathane nempi yakhe bedidekile ukuthi sizonqoba kanjani lo muntu, ngoba uyashisa umlilo sikwazi ukusondela eduze kwakhe. Yikho uNkulunkulu efuna ukuthi masishise, ngoba mangabe ushisa kusondeleke kuwena, mangabe ushisa uSathane akakwazi ukukusebenzisa. Hayi bazama mabebona ukuthi bayehluleka bathi hayi no, sizombamba ngale ndoda yakhe engakholwa. Nangempela kwavuka ukugula endodeni, angithi akakholwa isitha sinamandla endodeni ngoba ikholwa imazi uNkulunkulu. Yabona mangabe ungakholwa isitha singaba namandla kuwo ukuthi sikugulise noma senze noma yini sikuthandayo, kodwa mawukholwa ukuze isitha sikwazi ukugulisa noma kwenze kokubi kuwena fanele siqale sokucela kuNkulunkulu. Kodwa mawungakholwa isitha ngoba vele wena awuonwa nguNkulunkulu, onwa uSathane, ngaleyo ndlela sidinga ukuthi siyocela kuNkulunkulu isitha. So vele nje sizifikele kuwena sikugulisa, nangempela isitha samgulisa le ndoda yaze yafa. Mayifa indoda kwase uSathane ukhuluma amanga kwabomndeni, wathi uSathane kwabomndeni no, lo ubulawa ngumkakhe ngoba efuna amafa, efuna imali. Hayi balokhuza bathi siyakusola ukuthi wena obulala ingane yethu. Wathi umama no, akunjalo. Babiza inyanga, zafeza inyanga, hayi nangu obulala indoda yakhe. Wathi lo mama no, akumina. Bathi besuka bathi hayi bazobiza indiyeni nesibuko, elizofika liveze la esibukweni ukuthi kwenzakaleni, kudlala ivideo la. Lafika indiya nesibuko, wazibona efaka umthekudleni upoison, kodwa ebesazi kahle ukuthi akakwenzanga lokho. Wacasuka wahlubuka kuNkulunkulu, kanti ngesikhathi kushona indoda yakhe ngoba iyona eyayisebenza weswela kakhulu.
ekusweleni kwakhe lo mama wakhuleka kuNkulunkulu ukuthi amphe imali. Le ndaba yachazwa ngumuntu othi wayeyi-devil worship. Angisho ukuthi wayeyi-devil worship kodwa yena uthi wayeyi-devil worship. Ngenzela ukuthi kungasho ukuthi ngingabe ngumuntu oqamba amanga. Yikho ngithi uthi. Uthi ke uNkulunkulu wayesemhlelele ukuthi kuza amamiliyoni kuyena esewuphendulile umthandazo. Kodwa futhi ngoba kuzothi unomlingo phela mangaba ezobona eqathaka kuzofanele nelokhuza nama-hawks afike kwakhe makubonakala esethenga imoto esakhumuza ukuthi uyithathe phi imali. Ngakho-ke uNkulunkulu aka-interfere nento zezwe-ke kungaze kufike ama-hawks azombuza izinto angazazi. Kwadinga ukuthi noma kama-house okrebe noma laba abaphoyisa ababaseshi abahlola izinto ngokwase South Africa. Wayehlela kuNkulunkulu ngendlela yakhe, mhlawumbe wayezothola umsebenzi enkampanini ethize, mhlawumbe agcine esepromoter uNkulunkulu wenze okuthize ngayo. Angazi la mamiliyoni wayezowathola kanjani, kodwa amadimoni ayesewabonile amamiliyoni eza ngokuhlubuka kwakhe wawela esandleni sikaSathane. Wangabe saba sesandleni sikaNkulunkulu. Ase amadimoni athola amandla okuthatha le mali awenikeza uSosobala. Ngoba kuNkulunkulu uyayiphendula imithandazo yomuntu ohluphekayo ngintshela abazalwane. Niyazi ukuthi iColgate yavela kanjani? iColgate yavela ngomfana omncane owashonelwa uyise. Okwakuthiwa nguWilliam Colgate igama lakhe. Washona uyise basala behlupheka kubo bengenalutho. Engelutho wahamba eyofuna umsebenzi. Akangawuthola umsebenzi awufuna ngawuthola ufuna ngawuthola kwaze kwathi ngolunye usuku enethemba. Waye enkampanini ethize yakhe insipho. Eyofuna umsebenzi. Ngazi noma kwakuyi-Unilever yini noma ubani. Wawufuna umsebenzi ukathi wena yini ongayenza wena. Bathi hayi hamba sinawo umsebenzi la. Wahamba uWilliam Colgate mayiphuma lapha emsebenzini wakhala kuNkulunkulu wadazuluka. uNkulunkulu uhlala endaweni engcwele. Nakuyo inhliziyo exhobozekileyo. Wadazuluka uWilliam Colgate wakhala kuNkulunkulu. Wabuyela la exoshwe khona. Yona leyo nkampani ethi nawe lutho nasinamsebenzi wakho thina. Wabuyela khona lapho ekhala wawufuna khona umsebenzi bamhawukela. Bamnikeza umsebenzi. Wakhuthala uWilliam Colgate. Wakhuthala wazoba isikhulu waze wavela ukuthi hayi asingeke sigcine ngokwakhe insipho kuphela kule nkampani kodwa sizokwakha neColgate. Yavela kanjalo kwiColgate wagcina seyisikhulu. Naye ngiyasola ukuthi ngesikhathi wayekhuleka uNkulunkulu wamhlelela amamiliyoni. Kodwa waphesista waqhubeka noma ngaba sekuthiwa wena ungenzani wena. Akumhlubulanga ukuthi abukelwe phansi. Kodwa kwamenza ukuthi adazuluke kuNkulunkulu. Nawe ukuhlushwa kwakho akube yiyona nto ke ekusondeza kakhulu kuNkulunkulu. Njengale mpumputhe ekuthiwa uBartimeyu. Mangaba kufika inkosi uJesu ngicabanga ukuthi yayiqhamuka eJericho noma engene eJericho ngisakhumbula noma yayiphuma khona noma ingena khona ngisakhumbuli kahle. Kodwa le mpumputhe izwa umsindo. Ngoba ayiboni. Ibuza kulabo abaseduze nayo ukuthi owani lo msindo. Ngoba iqiniso ukuthi mangaba kukhona into ongayiboni kahle maqondana nezindaba zikaNkulunkulu noma nenkinga yakho buza kulabo ababonayo. Noma abaseduze kangasho ukuthi ababonayo ngoba sekwaduma kabo ukuthi ababonayo izangoma. Kodwa buza ezincikweni zikaNkulunkulu, buza kulabo ongasusizakala kubona. Wabuza, mayibuza bamtshela ukuthi hayi lesixuku sihamba nenkosi uJesu. Wanele wezwa lokho. Ngiyasola ukuthi wayezwile ukuthi ubani inkosi uJesu. Wanele wezwa kulokho akabangi esabuza izinto eziningi.
wavele nje wamemeza kakhulu wathi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Hayi laba abanye nesixuku sathi hayi thula uyamphazamisa uJesu uyayiphazamisa inciko kaNkulunkulu uyamphazamisa umntwana kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli kwavele kwayelapho ke memeza kakhulu ukugqiba lo msindo. Angathi manje bambangela umsindo ngesathi bekhuluma la thula. Yena ukugqiba lo msindo wabo kwayimemeza kakhulu. Wenza kanjalo ke uWilliam Colgate. Ugqiba lo msindo wawo kula madimoni abantu abamxosha lapha yana. Nala madimoni amtshela ukuthi ngeke uthole ngekube yilutho. Ugqiba lo msindo wavele wamemeza kakhulu kuNkulunkulu. Hayi ukuthi uNkulunkulu wayemzwa ngenxa ukuthi wayememeza ngephimbo elikhulu. Kodwa wabona ukudabuka kwenhliziyo yakhe. Ngoba abaningi bamemeza la ezitaladini kodwa uNkulunkulu akabezwa ngenxa yezono zabo. Abanye ngoba bamemeza ngoba befuna ukubona abantu. uJesu Kristu inkosi. Eluma mkade bakhuleke. Lord Jesus.